yonendlini anyezi ezulwini uyinkosi yaphezulu uyathanda kakhulu ezulwini waele ekufeni kakumuntu onamandla okuchithela kibandla inusizi esipela osikusa esiwela olwaba onamwele unyananezele jabulake lakho bandla uyanela ngamandla yokizoko leizitha osisiza esisitha no ugara vado vea esejalo ido iye aivisa ogogo visa. Psalm 91. Ihubo 91. Ihubo lam le. So funda first 10 verses. Anjalo. Ungafunda first 10 verses. uJehova ungumlondolozi yena wakhile ebusithekeni uphezu konke nohlezi emthunzini kaSomandla uthi kuJehova uyisiphephelo sami nenqaba yami noNkulunkulu wami engimethembayo ngokuba yena uyakukhipha odubeni lomcuphi nasobhadaneni olubhubhisayo ngezimpaphe zakhe uyakubusikekela uphephela phansi kwamaphiko akhe ukuthembeka kwakhe kuyisihlangu nehawu awuyikwesaba ivusho lasebusuku nomcibisholo ondizayo emini nobhadane oluhamba ebumnyameni nesifo esibhubhisayo emini enkulu bayakuwa abayizinkulungwane ngaseceleni kwakho nabayizinkulungwane eziyishumi ngakusokunene sakho kepha akuyikufinyelela kuwe uyakubuka nje ngamehlo akho ubone ukuphindisela kwabantu ngokuba uthe uJehova uyisiphephelo sami uphezu konke umenzile abe yinqaba yakho awuyikwesaba awuyikwehlelwa ngokubi nesifo asikukusondela etendeni lakho ngokuba
uyabuyaletha izingelosi nawe zikulondoloze ezindleleni zakho zonke. Ma? Ngithi incwadi le elokhuzane esho ukuthi uJehova ungumlondolozi wethu. Asiyikusaba ngevuso lasebusuku, nomcibisholo ondiza emini, nobhadane lohamba ebumnyameni, nesifo esibhubhisayo emini enkulu. Ziningi izifo ezibhubhisayo emini enkulu, kodwa ma uNkulunkulu engathi uyasiphusela. Corona ifikile ngokuyisifo esibhubhisayo sebusuku, manje bezame se-TB nanokuthi sigcwele kaZulu. Konke lokho uNkulunkulu uzokusindisa njengoba bayawa bayinkulungwane eceleni, wena ungawi uloku uphikelele uhamba, ngoba sibiyele uNkulunkulu. Uyakubuka nje ngamehlo akho ubone ukuphindiselwa kwabantu. uNkulunkulu sizokubuka nje konke lokho kuyizifo ezizayo ukuthi uNkulunkulu uzosiphindiselela, ngoba akukho lutho esilenzayo eswenzi. Bahlala babeka becabanga ubusuku nemini amacebo okusiceda ebusweni bomhlaba, kepha uNkulunkulu asiyikwesaba, ngenxa yokuthi uNkulunkulu unathi siyaphephela ngaphansi kwamaphiko akhe. Awuyukwehlelwa ngokubi lesifo, asiyukusondela etendeni lakho. uNkulunkulu usho kanjalo masithemba ukuthi asiyukwehlelwa ngokubi lesifo, asiyukusondela etendeni lethu, ayindlulela iyithende lethu. uNkulunkulu uyasithembisa ukuthi nazifo nala akulokwehlela nakule ndawo yethu, ngoba uNkulunkulu usivikele. Amen. Yashaya kusho ukuthi bengiyibone kahle. Jabula Ke yakubandla uvikelwe onamandla zokizoko izitha uzisusa ezichitha nakungasha uvalo wena unomisujani into inye ayiphisa yona ukuzusindisa. Baba unamandla.